Oh, yes, Lord. It's a responsible man. Hallelujah. A responsible man. Lapha ngesifundisi sibheke lokho uNkulunkulu akubekile enhliziyweni yami engikholwayo ukuthi-ke iyona into uNkulunkulu asinikeza yona kulesi sikhathi lesi sisona njengamanje. Amen. Okay, lapha izwe soqala ngalo leMajudges, siqala verse 4, chapter 4, verse 4 and 8, Judges chapter 5, 6 and 7. Sizosebenzisa izi-introduction nje yale ndaba ezokhuluma ngayo balokho sizobe sesingena kwizwe kulona lokho sokhuluma ngayo. Incwadi yabahluleli, Judges chapter 4. Uzosifundela nje u-4 kuya 8. Judges chapter 4, mase kuthi siyaqala verse 4 kuya 8. Ngiyafunda la khona. Abahluleli chapter 4 verse 4. uDebora uprofetikazi umlalaphetoti wahlulela uIsrayeli ngaleso sikhathi. Wayehlala phansi kwesundu likaDebora phakathi kweRama neBethel ezintabeni zama-Efrayimi. Abantwana bakwa-Israyeli bakhubukela kuye ukuba bahlulelwe. Wathuma wabiza uBaraki indodana ka-Abinohama waseKhedeshi Nafetali, wathi kuye, uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli akayalanga yini ngokuthi hamba usondele entabeni yaseThabori uye nabantu abayizinkulungwane eziyishumi nabantwana bakwaNafetali nabantwana bakaZebuloni na. Ngiyakusondeza kuwe emfudlaneni iKhishoni uSisera induna yempi kaJabhini nezinqola zakhe nesixuku sakhe ngimnikele esandleni sakho. uBaraki wathi kuye, uma uhamba nami ngiyakuhamba, kepha uma ungahambi nami angikuhamba. Wathi kuye, impela ngiyakuhamba nawe, kodwa indlela oyakuhamba ngayo ayikuba ngeyodumo lwakho, ngokuba uJehova uyakumthengisa uSisera esandleni sowesifazane. Wayesesuka uDebora wahamba noBaraki baya eKhedeshi. Sifunde uJudges chapter 5 from 6 to 7, chapter landelayo 6 to 7. Abahluleli 5 verse 6. Ezinsukwini zikaShamgari indodana ka-Anathi, ezinsukwini zikaJayeli, imendo yayishiyiwe. Ababeya kuyihamba. Ezinsukwini zikaShamgari indodana ka-Anathi, ezinsukwini zikaJayeli, imendo yayishiyiwe. Ababeya kuhamba ngemendo bahamba ngemkhondo. Abaholi baphela kwa-Israyeli banqamuka. Ngaze ngavuka mina Debora, ngavuka ngingunina kwa-Israyeli. Amen. Sabi introduction just ukhuluma uNkulunkulu abeke enhliziyweni yami. Lapho ungadideki uzokhuluma khona uDebora. Uzojethi gathering yabantu besifazane. Ngazi u-August nje. Yonke indawo kuzobe sihlangene khona uDebora, u-Esther. Yabo siyazi kuthiwa uNkulunkulu ufuse ngalesikhathi for such a time as this. Amen. Lolo phathakaniko lapho ifocus. Ifocus lapho besibuka indaba yama-Judges. Lithi izwi lesichaza ama-Judges lithi after ukushona kukaJoshua, emva kwalokho uNkulunkulu wabese bavusela amajaji. Ngeke wonke umuntu
kwavuka isizwe esasingamazi uJehova wonke umuntu esenzele okwakhe abone kwakukuhle emehlweni akhe. Emva kwalokho uNkulunkulu wabadedela iy'theni. Esebadedela iy'theni uNkulunkulu bakhala kuNkulunkulu. uNkulunkulu wabavusela deliverance. And uNkulunkulu ubona wonke ama-judges ayebakhona kwa-Israyeli. Kwakwenzeka iphethini eyodwa. Babefike bone uNkulunkulu abadedele iy'theni mase bayakhala kuNkulunkulu. Uma uNkulunkulu lithi izwi, mase uNkulunkulu sebekhalile abavusele deliverance. Avuse ubani indodana kabani. Sibona iphethini eyodwa uNkulunkulu eleke esivezela leyonto. Bona bonke abantu uNkulunkulu abavusayo ngaphandle kwale situation eyodwa kaDebora. La uDebora yena kubhalwe ezwini ukuthi uyena uDebora uthi ngenxa yesimo esasikhona kwa-Israyeli. La kuthiwa khona even imikhondo bathi awumendo. Even imigwaqo evuliwe esivaliwe ngemobubi kwasekhona ubugebengu. Esivaliwe abantu sebehamba ngendlela. Sekonakele ngisho ama-leaders kuma-village engekho. Uthi uDebora ngabe sengiyavuka-ke mina ngumuntu wesifazane. But isizathu sokuvuka kwaDebora this is why wena kuphela ijaji umuntu wesifazane. Wavuka because babengekho abantu besilisa ababekhona. And into ayishoyo la uthi emihleni yobani oshagayo, emihleni yojayenti ukuthi bona abantu ababe-prominent ababelindelekile ngalezo khathi ukuthi bangenza something. Oh yes. But wayibona abathula benzanga lutho. Kwaze kwaphoqeleka ukuthi umuntu wesifazane avuke. Sisafunda kwakukholela into esisasidwele ukuthi siyenze. Wawuthi i-period mhlawumbe ongayithandi noma ungayenzanga i-homework yakhona. Uhambe uyohlala mhlawumbe e-playground noma ababhema bohlala ema-toilet. Sasithi nombhaka but othisha babethi uphapsikonda. Wakuba khona icala ube necala nje use-office kuthiwa u-abscondile ilesini ethile. Wawusuke ukhona esikoleni but u-absconde ilesini ethile. Oh yes. Hayi ukuthi u-absent ukhona but u-absconde. Angazi nje izizulu ezingakuthola ukuthi kwakuyini leyo nto leyo. So nala isimo esasikhona ukuthi abantu besilisa babekhona but they were absconding. Ngabanye amazwi babengekho la kufanele ngabe bakhona. Babekhona, babezinandi, babedumile baziwa ngoba yesho la ukuthi kwakuyithuku zobani. But the issue ukuthi they were absconding, babengekho kwi-position abalindeleke ukuthi babe kuyona. As a result bakwazi ukwenza something nesimo esasiphambi kwabo. I-issue enkulu mhlawumbe lotho libandla ukuthi umhlaba everywhere ukuthi men are absconding on different levels, different locations. Men are absconding. Inkinga ukuthi lento le ebizwa ukuthi i-authority. I-authority is something engakwazi ukuwela phansi. Ayiweli phansi i-authority. Umhlaba unjena nje is because of i-authority ka-Adam eyathathwa uSathane. Wa-operate ngayo. Yonke into ayenzayo uSathane operate nge-authority ka-Adam. Because i-authority ayiweli phansi. Once wa-absconda wangaba nge-position edingakalayo. Khona umuntu ozoyithatha leyo authority ozoyisebenzisa. Amen. Ozosebenzisa. So inkinga with umhlaba enkulu with umhlaba is that men absconding ma position afanele babe kuwona. Absconding from being obaba engaleni zabo, absconding from amakhosikazi abo, they are absconding emphakathini, they are absconding emabandleni, they are absconding kuwona wonke ama-levels abekwe kuwona. Ezabantu besilisa nje insizwa nje ukukhula nje ekhaya. Uthothi umuntu u-abscondile kuma-responsibilities ube insizwa-ke nje ekhaya. As a result khona umuntu ozoyasapha leyo authority. Yeah. And most of the time i-authority abantu besilisa bebe absconda. Mhlawumbe besingakhuluma kakhulu ngabafowethu labagcwele emgaqweni. Abafowethu abasemajele. Noma yini uhlobo lobubi olwenzakalayo is because of ukuthi abantu besilisa aba-abscondile bangaba kwizolo yabo. Umthwalo wehlele emahlombe abantu besifazane. Kwavuka
amasingephelethi kwavuka imindeni ephethwe abantu besifazane. And as a result, njengalokhu usathane athatha i-authority ka-Adam e-abuser enza into engafanele ngabenzeka with i-authority umuntu wesilisa wathi wena umuntu wesifazane ngeke azakwazi ukuyihedlisha because officially akuyona yakho. Any position engazogcina isingenwe umuntu wesifazane akade umuntu wesilisa uzoyidlala impela but kuzoba khona i-malfunction kuleyo system. Amen. Oh, yes. So as an introduction, inkinga enkulu ukuthi as men we need to get back to position. Ngaphezu kwakho konke esingakhuluma, we need to get back to position as a man. Njengomuntu wesilisa osakhula ekhaya enobaba nomama, osakhula ekhaya engasenabazali, ohlala yedwa, mhlawumbe usesebenza seqashile, mhlawumbe oseshadile, noma yiphi environment okuyona. Kunento elindelekile as a man, as umuntu wesilisa. uNkulunkulu ayibekile kuwena. Amen. So sibona la ukuthi la uDeborah uyamnxenxa uBaraki. Uthi into esho uNkulunkulu because uyabona ukuthi akhambi kuyosahlasela sizofika isiqobo uyasaba uBaraki uthi no ngeke ngihambe ngizohamba uma ngihamba nawe. Uthi ngizohamba uma ngihamba nawe. Amen. So the greatest responsibility umuntu wesilisa anayo is to get back to position. Iyona nto ngizobeka isekelo. Ngizobeka isekelo uNkulunkulu asibeke kusona. Ukuthi once aphela lesisekelo lesi, sibika kakhulu senza ama responsibility wesilisa ngesikhathi kuyilista zonke. Ukuthi responsible men ukwenza lokhu. But once abuyela kwi-position la esibekwe khona, yonke into naturally izoflow. Sinendawo la esibekwe khona edinga sibuyele kuyona as men. Isho ebandleni, ngisho emphakathini, ngisho kephi. Because there is a lot. Mhlawumbe semuthina sesabazalwane, sengikhuluma nathi ngezabazalwane nobaba generally. Esingayenza engathi mina nje kuKhangelani uma ngase ngibuyele kwi-position yami unganalo umehluko ongenzeka ekhaya kulabantu abawu-10 balidayo osazami ingane zami eziwu-2. Ngingareza abantu abangashiya umhlaba la ingane nonkosikazi imphethe angaba nayo emphakathini nasemhlabeni. Abantu abahambi mina hlale wanimoto amasteli umphethe ngizoba nayo. What are the position mina? Impact ebandleni. Impact kena yonke indawo la ngijale khona. Even with South Africa, because God Latin is going to raise abantu abazoba impact South Africa. Hallelujah. Yes, Lord. Is raising, we man is raising abantu. Yes, Lord. Kanti nje kugedele eyikanje yase 24 ngithi njobe ngizwa la ngaphakathi mina lento ngithi mina I am becoming ngisendleleni of becoming a great leader. It's because ngizwa la ngaphakathi kayenza uNkulunkulu mina. And one thing elindele kumina it's not ukuthi ngiyenze no just maintain position yami nje. uNkulunkulu uzoyenza yonke. Yeah. To maintain position yami nje. Make sure lapho kulambeke khona ngibi khona uNkulunkulu uzokwenza even more than lokho ekusuke ngicabanga mina bekithi I'm becoming a great leader. Sinkulu kakhulu isigaba lento ayishola kuthiwa kwasekonakele kwaIsrael isikhathi esifana nalesi esisona. Yes. Ayikho isystem, ayikho idepartment, ayikho ini ongayisho lomuhla onganisho ongenayo inkinga. We need men abazobela kwi-position. We need men abazobela kwi-position. And once we identify the system, ukuthi once balungile order, they not be there around death look force back in place. And once kunalento eyodwa, even imoto makunika ba, once kunalento eyodwa, then imaze izinto around her. Amen. So kuningi esingakwenza. Economy, government, ibandla, phakathi, ini, sinamandla, sinepotential, sinamandla ngaphakathi kwethu to make an impact kwenza zonke lezi zinto. Sinawo amandla. But angeke sikwazi, it's not about ukuthi sizojula, sithi yini esizoyiplana,
sibrainstorma sizokwenzani no ilande ngaphakathi kuthina asike sibe nje kwiposition uNkulunkulu asibizele kuyona. So xa sibheke iposition ezokhuluma ngayo. Sasivula incwadi kaGenesis. Genesis chapter 2. Sizofunda u-15 no-16 ngicabanga ukuthi azobhala amazo 15 no-16. Genesis chapter 2 verse 15. Yes. uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yase-Edeni ukuba ayilime ayigcine. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho, kepha ungadli kulowo umuthi wokwazi okuhle nokubi, ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. uJehova uNkulunkulu wathi, akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa, ngizakumenzela umsizo njengaye. Amen. Ayikho engawusho ukuthi ususuka ngaphakathi. Uyaholeleka. Umlomo ukhuluma uqithi. Okay, bazalwane. La siya eqaleni kwe-formation yomuntu. Yeah. Siya la nje eqala nje kuba context yomuntu. Kuningi okunye uNkulunkulu akusho laphaya. Kufanele uqale uNkulunkulu aveze vision ukuthi let us make man. Eyiveza la kwi-Godhead. Ukuthi there is this being, there is this creature engifuna siyakhe. Uyayichaza le creature ukuthi le creature lena ngenxa ukuthi it was not the first time uNkulunkulu akha noma edala. Umhlaba usudalile, izulu sedalile, ingelosi usedalile, with i-host of iziningi esingazazi. Because iBhayibheli like kumelikhuluma sometimes melikhuluma ngeRevelation ithi konke okudaliwe belikhuluma ngokukhona okudaliwe khona okungadalwanga khona lesikhuluma konke okudaliwe. So kuningi okunye singakwazi. So wesekudalile la uNkulunkulu eqhulwini kwi-prediction of ukukhetha kwakhe bathi ake sakumuntu wayithatha lento yomuntu ukuthi lento le izofana nathi lento izofuza thina izofana nathi izoba ne-dominion wayithatha share vision uNkulunkulu ulento sokwenzeka emhlabeni into ekanje. Emva kwalokho-ke uNkulunkulu basemdalile umuntu ube okay siyazi ukuthi ubusi yambusisa umuntu wambusisa umuntu kwimphanisho wakhe lokho umuntu for lento le ekuthiwa akazoyenza. But okubaluleke kakhulu ngaphezu kwayo yonke into ngaphezu kwakho konke ngaphezu kokuthi sibusisiwe kangakanani ngaphezu kokuthi sigcotshwe kangakanani ngaphezu kokuthi siblessed kangakanani ngokuthi si-anointed konke okunye singacabanga. The most important thing why siyam-instruct umuntu the most important thing kuhle ukuthi siyazi ukuthi siblessed kuhle ukuthi siyazi kwi-image kaNkulunkulu but the most important thing ama-instructions esinikezwe wona ama-instructions esinikezwe wona and ama-instructions la uNkulunkulu amnikeza wona wamnikeza ama-instructions amathathu. What number one? Work the ground. Yes. Sebenza ingadi. Number two, what? Care for ingadi or guard ingadi on the translations. And number three, wathi khona-ke le ngadi idla noma yini ofuna ukuyidla but ngicela ukwenza into eyodwa ungayidli khona isihlahla lesilapha phakathi nendawo engadi. Cela wenze sure ukuthi awusidli leso hlahla leso. So ama-instructions ewu-3. To work, to care, and to avoid. Emi kanjalo. Work, sebenza, care, to avoid. Wona wonke ama-instructions abalulekile or 3 ama-instructions
but critical kakhulu nawo wonke ile yokugcina. What to avoid? What to avoid? You know the first Khangelani. What to avoid? Because most of the stories are Adam, uAdam ayivalwa ingadi ngenxa yevili. Ayivalwa ingadi ngenxa yevili wehluleke ukwenza umsebenzi uNkulunkulu emnikeze wona. Ayivalwa ingadi ngenxa ngeke compassionate wenganakekeli ungazi unakekela kahle ingadi ayilungise. Uyavalwa phela indawo engadini because wahluleka ukuthi angayidli into ethiwa angayidli. Uyazi ukuthi if ungathiwa ustadisha ungathiwa abantu ababe noNkulunkulu ustadisha abantu in business noma ubuka-ke nje impilo in general, it's not about i-competence noma ama-talent noma i-skill somuntu that matters kakhulu ekutheni mhlawumbe i-distance ozoyihamba. It's about yini engamele ayenzayo noma angayenzi. Siyayizwa nje ngisho sazi very talented people. Skilled abantu, abanemali, abablessed, abanjalo abayonke into. But i-downfall yakhe nje ukuthi akakwazanga ukuyigcina ekutheni angayenzi lento engamele ayenze. Yeah. Amen. Yeah, amen. Even wathiwa uzakule ukuthi ngifuna ukukhiya noma ngifuna advice ngebusiness, ngeministry, ngomndeni, ngani, ngingathi yazi ukuthi ungamele uyenze. Uyazi ukuthi ngisho ngathiwa ungena emshadweni ungazi lutho ngomshado, vele singena singazi lutho ngomshado. Ungazi lutho nje ungekho incwadi kakhoma mhlawumbe seminars watholile. But uzoqaphela nje ukuthi nje izinto ezithize ungazenzi. You are guaranteed ukuthi ungahamba uzofunda okuningi ngomshado. Le business njalo le ministry njalo. Uyazi ukuthi uma sibheka ivangeli, sikhulume ngevangeli. Dala. Ivangeli langekho iBhayibheli dala. Kwakuyilabo bantu abaneBhayibheli. Even lento abashumela zangekho izambulo ezingako. Kwangaziwa izinto eziningi ezaziyo thina manje ngevangeli mhlawumbe uMamezi Catherine nobani bani. Okuningi okwaziwa ngevangeli ungaziwa isono balekela isono. Ivangeli alinto kanjani ivangeli? Into enkulu ngevangeli kwakwaziwa nje ukuthi yini engenziwa evangelini. Bengazi lutho into eziningi awo-540 ukuhlukaniswa kwani ama-gift yini bengazonke lezo zinto lezo. Umuntu uyamukela uJesu nje abhathwe umoya ngcwele abe nomlilo umuntu anyanye isono nje umuntu. Ahlele ngetsisi. Abe on fire umuntu abalekela isono ahambe ibanga elide. Yes. Engazi azahamba emhlabeni umuntu engazange isiningi ekhona ezizweni. But into emlungile ukuthi lokho akuthiwa akangakwenzi angakwenbalekela. So discourage indaba zokufunda nokwazi. But into nje okhiye ukuthi you will last long if you know ukuthi ningamele wenze and wenza short to take heed. Ngoba singabheka abantu abakhulu eBhabheli abafana noSolomon. Ukuthi inkinga the most wisest king or person okwaba khona emhlabeni. Hlakaniphela sonke. Enemali nawo wonke umuntu yonke into enkulu ongayicabanga uyayibalelwa kuyena. IBhayibheli ithi comment splendor ngokusweka kwakhe. Ukuthi wayinkosi ekwenye 11. But into emshaya ukuthi uNkulunkulu wa-appearisha kuyena wamdonsa ngendlela uNkulunkulu. Wamtshela lezinto ekade etshela ubaba wakhe. Ngoba uNkulunkulu wa-appearisha kuDavide. Wathi Davide ngeke ungihlule mina uNkulunkulu ukuthi uhlezi kukhona inkosi ingane yakhe esihlalweni. Angeke ungihlule ukuthi kuhlezi kukhona ingane yakhe esihlalweni. Only uma nizoba careful to observe into engitshela sona. Nakanjalo uSolomon wa-appearisha uNkulunkulu kuyena 2 times. Emtshela the same thing. Ethi ungakhathazeki ukhosi. Ungakhathazeki ngengane zakho, ungakhathazeki ngalutho. Lento ngizoyenza mina. Even namanje singakhathazeki ukuthi we are going to be great leaders or inini uzoyenza uNkulunkulu yonke.
Ubhekisisa kahle futhi yonke into edinga ukwenziwa uNkulunkulu wenzayo. Uma usondele kahle uNkulunkulu uyathola ukuthi yonke into edinga ukwenziwa isho ngathiwa yini uNkulunkulu afuna ukuthi uyenze uyena ozoyenza leyo nto leyo. But uavoid ukwakho. Ukuavoid ukwakho ukubalekela into ukwakho wena okwenzayo lokho. So uSolomon into eyamshaya washawa ukuthi le nto adonswe ngayo ngendlela. Wadonswa ngendlela uSolomon donswa 2 times. And mase ubheka amanye ama-accounts angisazi ukuthi inkempi yasekhulunywa khona ngoSolomon kuyakhala kuthiwa uNkulunkulu owaphilisha kuyena 2 times. Akamlalelanga. Emiyalo uNkulunkulu emtshela ukuthi khululeka lento yonke ama-promises kizowenza ama-promises. Now one thing ngeke ngikwazi ukwenza nayo ukubalekela isono. Angeke ngikwazi ukubalekela isono. Angeke ngikwazi ukuavotela lezi zinto lezi. Wathi wenza lezi zinto lezi akusenayo ilokhosi. Angisenayo amandla ukuthi ngakwenza ngithanda impela angisenayo. Kufana nokuthi namthanda kanjani aboma wakho nomzala wakho but once abantu obufa wafa awusenamandla phezu kwase ufuna umthathe uyolokho somgcele. Umthanda unjani? Once umuntu wangena wabamba lento le uNkulunkulu athanga ibamba uyakuthanda enjalo uNkulunkulu so dictate terminate according yakho. Esinezinto uNkulunkulu asidonse ngamadlela. Even ezwini ngiyalapha abanye bethu have direct instructions. Mhlawumbe njengami nje have direct instructions uNkulunkulu utangelayo. I know it. Khona abantu abanjani abayazi uNkulunkulu. Mhlawumbe ngenxa yobizo lakhe uNkulunkulu afisa ukuyenza kube khona azobambulelayo noma kuvezele la ukuthi lapha yanake ungasondeli. But we have izwi elishoka phezu kwakho konke lokho. Eli-anchor yesonto ukuthi izwi melithe nje izwi siyalazi and wonke umuntu uyazi ngempilo yakhe manje ukuthi no mina lapha ya. Amen. So kuyona yonke into find out ukuthi yini ngamele uyenze. Finances uNkulunkulu uthe 10% ubuyisi. Wakwenza wathi wangena 10% baze no 10% kuyonakala. Even in nature izimbewu idla konke lokho okudlayo but imbewu ibusela emhlabathini khona izoqhubeka isakhe hlelo to harvest. Ngisho ngabe ifama ene-PhD kwi-agriculture nani wadla imbewu ngawuphinde ithiwa harvest. Wadla lokho ongadliwa ngeke uphinde ithiwa harvest. Funda kwakho kwi-agriculture kuphenduka kube useless ngoba usungene kule area lokho mandiwe khona ukuthi ungangeni. Wathatha kakhulu wona ulisokotela waze wazoqeda yonke into nje. Khona uzophinda udle yakho. So kunezinto uNkulunkulu adwebile kutayile ukuthi hayi unankinga yenza lokhu but ngala ungangeni. Ngale ungangeni. That one point is very important. It's very important. Ngoba into eyalimaza uAdam was not ukuthi wayefika uAdam. Wayefika uNkulunkulu ethi uAdam sesebenza nje la wena wadlulesa uNzatshana. Wangabona lo it was because of uAdam ukuthi lokho akade khonyandwe ngakho akakwenzanga. So uSathane akanankinga ngokublesswa kwethu. Akanankinga sathi ngokublesswa kwethu, akanankinga sathi ngokugcotshwa kwethu. Ngama-gift ethu nayo akanankinga nalo uSathane. Unenkinga nama-instructions uSathane. Ukuthi yini ama-instructions onikezwe wona. Uyabona uSathane. Ubhekisisa uJesu ama-temptations. It was not about ukuthi umvimba angahambi uphilisa abantu, umvimba ngenzini. Waya kuma-instructions abhalelwa uDokotela Mlolo. Jesu waphendula. Amen. Wefuna alinge uNkulunkulu. Enze lezi ama-instructions lezi ebhaliwe ezweni abe disqualified. Amen. Amen. Number 2, Adam was to care for ingadi. Sikhumbula ingadi ukuthi ingadi kwakuyi-meeting place kaNkulunkulu no-Adam. Kwakuyindawo yokuhlangana uAdam noNkulunkulu.
he was given the task to care for your ingadi. And now, one of our instructions, one of his ezisimisa position. Number one is to avoid. Number one, because one man is they are useless if we get avoid it was right. This was going to work as excel. But woman is so should they avoid it, it was avoid. I even down one balance that I call. So it needs in place here and good. It encounter and good. Uhlangana kwakho noNkulunkulu. Inkinga enkulu esinayo sabazalwaneke. Inkinga enkulu esinayo kuyibandla ukuthi ibandla imajority of abazalwane abamazi uNkulunkulu. Amen. Imajority of abazalwane abamazi uNkulunkulu, methi abamazi uNkulunkulu abanayo a personal encounter with God. Yonke into eshiwoyo bangayisho baze bayikhiphe ngale. But abamazi uNkulunkulu on a personal level. Uma sibheka indaba yaseSinayi, angeshaya inkonzweni ilanga lonke. Uma sibheka indaba yaseSinayi, khona amazwi uNkulunkulu awashoyo phakathi kulo. Uthi uNkulunkulu semhlale izulu lithi semhlale isikhathi eside kule ndaba. Kwelesingisi lithi you will have stayed long enough in this mountain. Lapha uNkulunkulu into ayisho uthi uNkulunkulu ngokweplani yami yokuzambula kunina sengihlale long enough sengakwazi ukumuvela kwilevel elandelayo ukuthi kuyodlula umhlaba. Hallelujah. Ngoba uma ubheka into enzeka eSinayi, uNkulunkulu number 1 wafike wambula ama-intentions akhe kuIsrael. Wabatshela ukuthi mina inhloso ngani ngifuna ukulenza isizwe esingcwele. uMoses wahamba waya kubantu obatshela wathi this is what uNkulunkulu usayed. Naye yapropose uNkulunkulu wathi wahamba Moses umtshela uNkulunkulu ukuthi ayivuma lento eshoyo. Wahamba wayosho Moses wathi right wathi uNkulunkulu ke emva kwa 3 days kolesithathu usuku in 2 days time zilungiseleni ngoba ngifuna ukuzohlangana nami. Kwasho uNkulunkulu esibandla baseIsrael. Bazilungisa uNkulunkulu abaneza 2 instructions. Wathi baqeda bawashe ingubo number 1 but number 2 babeke ama-limits around ilokhozi eSinayi. Waze wakuphinda lokho uNkulunkulu wathi bengabekanga ama-limits ngizolokhuza kubabuyaphi. Funeka bawashe ingubo bahlole nesono and place limits. In order to have an encounter with uNkulunkulu, we have to wash ingubo zethu. And the number 2 place limits around impilo zethu. And then we'll have an encounter with uNkulunkulu. Into exciting ngoIsrael ukuthi uIsrael lesasizwe lesiya generation ya akekho noyedwa umuntu owengaxoxela omunye ukuthi uyazi uNkulunkulu ukhuluma ngezwi elinje. Izwi laNkulunkulu nje wonke umuntu wayezwela yena izwi laNkulunkulu. Kubona bonke benothumile wonke umuntu baze basho bona bathi ngeke asikwazi ukumela izwi laNkulunkulu Moses akhume wena ngoba babezwile izwi laNkulunkulu khuluma nabo. Wonke umuntu waba ne-encounter noNkulunkulu. Ngoba inkinga esinayo ukuthi siyazi ngoNkulunkulu but asimazi uNkulunkulu. Into ebalulekile ukuthi sibuyele kwi-position to care for i-meeting place yethu noNkulunkulu. uNkulunkulu aqala azambulele azivile ukuthi siyazi ukuthi ayikho ekutheni mhlawumbe lento into eyayingcebe wabantu abagcotshiwe wabanamakholi. uNkulunkulu uMoses masebhala laphaya uMoses ebhala kuDeuteronomy uthi the Lord our God uNkulunkulu owethu bazalwane. uNkulunkulu owethu lesikwazi lokho akasho ukuthi uNkulunkulu wami wathi nina ngeke utheni uMoses wahamba ohlala noNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu wethu wathi kuthina sisesinayo. Lokho funeka sikwazi uNkulunkulu ungowethu. As a result ayikho into engamele uvuyo ayikhulume ngoNkulunkulu nakithi uvuyo phela uvuyo ungowethu uNkulunkulu. Mhlawumbe kushumayeleni singaba nama-variations ukuthi awubani ushumela kakhulu nobani ekwenze ini singaba but uNkulunkulu akekho umuntu engathiwa lo unethu elikhulu lokuya uNkulunkulu nomunye.
Hey, no man. Jesus. ungowethu uNkulunkulu so siyadinga ukumazi iposition leyo. Once avoid konke, number 2, let us make sure ukuthi uNkulunkulu siyamazi. Ayikho ngizoyichaza kanjani, ayiphelele ukuba yimene noma ukuba indoda kwami uma ngiyicompetent ekwenzeni ngiyigudi mhlawumbe i-articulation ichazela izinto ngilida nginjani but uma sekuziwa kuNkulunkulu angimazi uNkulunkulu ngokuthi ngilida abantu bayisaphi uNkulunkulu ngakamazi. uMose bebakhipha eGibhithe ebayisaphi ingamazi uNkulunkulu njengoba wazi wakhala wathi mamele wasikhipha inkosi ungahambi nathi ingoba yena akekho excited nge-destination excited ngaloNkulunkulu uyamazi ingakho esho njalo ethi mamele ungahambi inkosi uyazi. Omunye umuntu angasayibuza ukuthi awuMose wesethini manje ngoba kiwe lokhu ipromised land nje akasafuni ukuhamba nengelosi. Mhlawumbe abaningi bethu bangadeka ba-excited ngokuthi awuzobe khona iy'ngelosi ngeke asambeni nginike uNkulunkulu lento ofuna ukunika yona. But uMose was excited about God. Wethi ngiyaphi uNkulunkulu engekho, ngiyaphi uNkulunkulu engekho. Oh, hallelujah. So we need men who are going to be excited about God. Abazo-excited uNkulunkulu hayi mhlawumbe yini. Oh, hallelujah. Be-excited uNkulunkulu hayi ukuthi uzokwenzani, hayi ukuthi wenzeni. The idea of God, the idea of God ukuthi uNkulunkulu. Yes, sir. Even the mention of igama ukuthi uNkulunkulu. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes. Yes. So it's a position. Sisamadoda ekumele sikhulele kuyona. Yonke into siyibuke sasende suka i-seconds eMelsburg hamba nefamily yami. Ekukho enziwayo kwi-seconds ngicela uphilila. Ngithi philiwe yazi ingibukisa isithombe sesifike ezulwini sesibona uNkulunkulu. Khona enziwa nje i-performer nje ngimchazele ukwashintsha i-atmosphere hlela sokwakuthiwa. Because I am excited about God. Kaphezu kwayo yonke I am excited about God. I'm excited nje kuNkulunkulu. Engiyona leyo nto leyo ebuyisa impendulo yomuntu uNkulunkulu. Not about competencies, not ukuthi ngiwazi ukwenza ini kulobani njani nginikezwe ini ngiblessed njani. Singaba blessed sihamba sodwa. Singaba blessed ngihlala eziblessed abasona blessed abasona blessed ini kunjani lebona. Singaba blessed kube yona yonke into esicabangayo. Sibe yona yonke into nje futhi lesifunayo lesibona sengathi right. Engekho uNkulunkulu. Yes. Hallelujah. So siyadinga samadoda ukubuyela iposition kaNkulunkulu. Amen. Ehlaleni noNkulunkulu ekunakekeleni indawo yethu ohlala noNkulunkulu. Yes, Lord. Esivuya kulezinto othula ukuthi mhlawumbe uyazigumela sona ukuthi awusethi uyazibuka. Mhlawumbe ngoba mnani. Bathi akubuka i-TV. Ngeke edlule engangqobela yona. Yothi usithi i-TV yawavala i-TV. Ngeke edlule engangqobela yona. Nokudlina nebanga loNkulunkulu. Ukuthi ngiyayazi into nginakekela indawo ehlala nawami noNkulunkulu. Nezinto eziningi mhlawumbe ku-Facebook ngawuvala ini mina ngiyaziyazi into ezolimaza indawo yami yokuhlala noNkulunkulu. Ngiyayinakekela le ndawo le ekuhlala kuyona noNkulunkulu. Omunye uzokuthi nolimi mhlawumbe ukhuluma kuye kanje ngenza kanje ngoba nginakekela indawo yami yokuhlangana noNkulunkulu. Hallelujah. Oh, yes. Amen. God, inakekele indawo yakho yokuhlangana noNkulunkulu. Yakho noNkulunkulu inakekele. Amen. And leyo nto izosenza la kwakuthiwe washaya iy'ngubo zenu. Lokho okukhuluma ngesono kuyashiwo la kuthiwa wobani laba abagqoki bezemhlaba kuthiwa hayi laba abaphume emhlabeni ekhandleni lokhu kuthiwa bawasha iy'ngubo zayo egazini lemuli.
zabamhlophe. Iy'ngubo washaya iy'ngubo zenu zihlanzeni siphile emgcweleni. And number 2, over and above uthi umbhala webhero lahlani konke okuyisono okuthandela kangaka baselithi nakho konke okusindayo. Please limit okusindayo ama-limit. Ngoba khona izinto engasona isono othi uthi ayisona isono ungayiqoqa ngazo izindaba abazalwane, but wena uyazi ukuthi ziyasinda. Uthi uphethe be self-controlled so that you can pay. Khona izinto ezazizona isono but wena lento le iyasinda ethe ngeke ukhuleke. As a result, we are not taking care of the meeting place yakho noNkulunkulu. Amen. Eyokugcina work. U-Adam was commanded ukuthi sebenza endaweni enikezwe yona. uNkulunkulu Jesu uJohn 9:4-5 uthi kumele ngenze umsebenzi walo ngithumile kusakhaya. Sonke la sinomsebenzi sinikezwe uNkulunkulu. Yes, Lord. Sonke sinomsebenzi sinikezwe uNkulunkulu. Mhlawumbe siphithi indlela echazwe ngayo iministry ichazwe kwazi kwamanje ukushumayela kuphela. Angisazi ukuthi ngasefaceway eveza ngokuthi ekhuluma nge540. Athi 540 laba bathi ukuba ngaphambili athi 540 umsebenzi wayo wathi uJesu enyuka wabeka ifast 540 uthi umsebenzi wayo 540 wawukuthi ikhwiphe abazalwane for imisebenzi ministry. Oh, yes. So kahle abantu abenza imisebenzi ministry abazalwane i540 is to equip abazalwane for umsebenzi ministry. So wonke umuntu kwiministry unomsebenzi uNkulunkulu akunikeze wona. Unomsebenzi. Mhlawumbe kuwukuthi ke lo msebenzi sithatha somfake ikhonente esibolo sengathi ayi nayo into egodli mhlawumbe nayo into enjani. Be a businessman. Umsebenzi wavela kuNkulunkulu akunikeze. Yes, Lord. Yes. Akunikeze uNkulunkulu. Yes. Be a businessman. Yes. Amen. In fact, the personal nje. Angisazi nje emngaka edlule uNkulunkulu spoke personally kumina about business. Was spoke about business. Personal. Wathi unkosikazi wami ekhuluma nomngane wethu wathi hawu khona ibhizinisi eliqalile yini sisakhuleka. Wathi babo khona ibhizinisi eliqalile yini umndeni wamkhize wathi akho ibhizinisi eliqalile sisakhuleka uNkulunkulu usasiqala ibhizinisi. Wathi ukuthi uNkulunkulu ungivezele kungathi khona ibhizinisi elinalo. Amen. Hallelujah. So being a businessman can be umsebenzi uNkulunkulu akunikeze wona. Yes. Umsebenzi lo kaNkulunkulu. We-area, but we have to seek God. We have to seek God because sonke lento enzeka mesila. Ziningi izinto uNkulunkulu azozambula kakhulu kwisikhathi lesi esikusona. 2001 uNkulunkulu lento angivezela yona wathi awasha wathi i-wave entsha siqalile 2021 January 1. That's i-wave entsha siqalile. So kunesikhathi lesi sesifike kusona sifike kwi-fullness. La uNkulunkulu efuna ukuveza noma ukwambula ukuphelela koNkulunkulu. Thank you, Lord. Sifike kwi-fullness. So siyadinga ingakho mhlawumbe uzobona even namandla obumnyama nawo eveza i-fullness yawo. There have never been a time la kulula noma kunama-edges onzakalisonde khona njengaleskhathi. If we are not kwi-position singayisithola mina ngimela sengikutshela sengithi angeke nyambo sengeke yadinga futhi indaba ukuthi uyobheka indaba yomsamo mfethu. Umuntu adema la ayiphikisa yonke lento ayinyoka ayithatha ifake lezi izinto tshela abantu no lento basahlime kanje because of amandla
omnyama. That's also David Wilkinson, owakhipha iProphecy, kwaku-1970, asanda kumnyaka. uNkulunkulu emkhombisa ngama-end times ngalesi sikhathi siphila kusona. Uthi uNkulunkulu wathi uSathane, he will spill out, uzophalaza, wathi will vomit, wathi uzophalaza bonke ububi obukhona emandleni omnyama emhlabeni ngekhathi yokugcina. So lento ngifuna ukuthi ibe i-understanding kuthina sonke, because wherever you go, ngisho ngathiwa i-TV, ngathiwa i-radio, ngisho ngathiwa isefonini, ngisho ngathiwa isemgaqweni, ngisho ngathiwa ikephi, there is power ethi yona. There is power ethi yona, vayolisa umthetho kaNkulunkulu, ipower ethi yona. Yonke into ila ivezwe kanje yonke into. Available yonke into. Abamabhizinisi yonke into ungathola ukuthi nani amamiliyoni amangaki, thatha le route le. Kume kanje yonke into. So nje kunzima uma singesikwazi ukuhlala kwiposition uNkulunkulu asinikeze yona, we will not make it. Sexual immorality idla lubi, they are demons. Kunama-portals avuliwe, they are demons specially designed for sexual immorality. They are demons ukuthi ungabe sexually pure. If ngathiwa awuphatheki, but akube khona something oyintika ngayo sexual immorality, mhlawumbe khona into oyibukayo efonini noma uyayithinta noma wenzani, but ungabi sexually pure. Ngoba once waqashuka la kulento enkulu uNkulunkulu azoyenza ngakena la. So asikubambe la emthethweni, asikubambe la. So lento ngiyayiveza, I'm exposing the devil so that when ama-temptations, ama-opportunity comes, ungabi sesimweni sokuthi vele kunje emhlabeni, noma wonke umuntu uyakwenza, noma vele kunzima or anything. Yazi ukuthi it's the devil, this is what he's trying to do. Amen. Iyona into afuna ukuyenza. He's trying to make you normal. Hey. Right now uSamson ungawisa ngisho indobo ngenza noma yini, but you want to deep ufana na wonke umuntu. Mhlawumbe sibone excitement thina sibone ini because ithi inyama ikitazeka inyama. Ubona ngithi nje kancane nje. Yeah. Phinde phenduka. Kuthiwa uEsau ibirthright yakhe anikela ngayo ngento ehana nge-appetite. Kuthiwa ngisho esefuna ngenyembezi isibuyile lethu esibuyile uqondo ukuthi engayenza inkinga. Sengihambisa ibirthright yami zibulo bami futhi ngishiya ingane zami. Ngoba wanza uqala serious nabe-birthright. Ngoba even ingane yakho yonke usudayise ngayo. So nathi eternity yethu, inheritance yethu, we need siyadinga ukuba la noNkulunkulu. Siyadinga zintathu lezi ndizophinde ngizisho, sizobe sesiyavala. Number one, know what to avoid. Wazi izwi efundisa nawe personal uyayazi into efuna uyi-avoid. Akekho umuntu ola ongathi ngizo-avoida. Uyazi wena mhlawumbe mina ufani nawe ukuthi wena nayo esikhulwini kwena ukuthi make sure la leyo nto idala ukuthi ngifake ama-guardrails. Yabo nto esiba semgaqweni, ama-guardrails abekwe endaweni esafe. So engekho nkinga la ukuthi afika kunale guardrail la abagadi ukuthi ungaphumi ukuthi igadi seletiyela ngale. Abagadini ukuthi ungaletiyela bayazi ukuthi wadlula la ngale kule ngozi. Ingozi ingale, but igadi libekwa endaweni esafe. Siyayizwa leyo nto. Ubungozi bungale, but igadi yona libekwa la kusafe khona. Uma kuthiwa yini igadi bungadriver la. La ngeke kuyeqela bungadriver hamba. In fact usikhola abantu abeqala bahambele ngale kwegadi. But kuyaziwa ukuthi ke ubungozi bungale.
uqala sisahamba kusesafe awusakwazi ukubona awusaba namandla okubuya once wangena la ngekho safe khona awusakwazi ukubuya and lento lena serious izinto ezithile kunaphakade ezithile kusonkulunkulu so sibili wise uNkulunkulu sibubuka nje umuntu wise ukwazi ukuqaphela lezi zinto. So number 1 sithi yazi into ekumele we-avoid iqaphele. Uyabona uJosefa kuyashiwo nje lapha kuthiwa Josefa emzini kaPotifara. So emzini kaPotifara wayecompetence ayikho into uPotifara ayingayilokhuzi yonke into eshiyele kuJosefa. Achazwa ukuthi uJosefa wekhipha amarekhodi ayo yonke into kwakuthi mekunje enze nje ukuthi achazwe in detail competence yakhe. But we were in detail ekavodini kwakhe umfazi kaPotifara. Bachazela in detail ukuthi lento yenzeka kanjani. Kwathi umchazela ipromotion yakhe ukuthi yaqhamuka. Yayingekho ezinto lezi ayizenza. Ipromotion yakhe yayingekho ekutheni competence enakindlu enakekela indlu enzani ayikho lapho. I-competence yakhe itheni kwathi sekufika lento le ukuthi ole uNkulunkulu wanqaba. Amen. Wathi uNkulunkulu ngenxa yalokho ngizomnikeza lento esezonikeza. So number 1 lokho yazi into ongamele yenze. That is your secret power. Uma engayikhuluma kanjalo, that is your secret power, and once waqala wangena lento ongamele uyenze, that is your downfall. Enye ama-downfall enzeka kancane until uqonde ngamandla uzobe powerless. But that is your downfall. Ibalekele ngakho konke onakho. Ibalekele ngakho konke onakho. Number 2 sakhuluma nge-meeting place. Ukuthi indawo yakho kuhlangana noNkulunkulu inakekele. Ungamele ulahlekelwe abangani, ungamele ulahlekelwe imali, ungamele ulahlekelwe umndeni, ungamele ulahlekelwe inoma yini edinga ukuthi ilahleke. But ungalahleki indawo yakho kuhlangana noNkulunkulu ingalimali. That's the one place ongayimela. That's the one place engathi bekukhulunywa kuthiwa hayi bengazwani umndeni wakhe ingenxa lokho njengoba ebavini kwenzakala konjena yilokho i-meeting place yakho noNkulunkulu. Protect indawo yakho kuhlangana noNkulunkulu. Uloyele lokho. Even ungeza sekunzima sengasakhulekeki because nayo leyo nto le umoya okhona. Ukuthi mhlawumbe uyilalele indlumayelo zecebo mhlawumbe udante zibo 50 kodwa mase kuthiwa wena hamba lohlala uNkulunkulu kube nzima. Yabo kube kube sengathi nje hayi vele hayi mina nje ngiphela usuku ngiyelanda indlumayelo. Yabo uyilalele umsebenzi imphathi leyo shit mina uma nje umuntu uthule kudlala ngiyaziwa ngisho ekhaya ngisho emotweni kule emotweni yile gospel but mase kuthiwa hamba uyothandaza hlangene noNkulunkulu. Thola ukuthi ngeke ngizenze noma yenzekile kube nje iqaphu. Amen. We need to know God. Isimo esikhona emhlabeni sidinga uNkulunkulu. Isimo esikhona emhlabeni sidinga uNkulunkulu. Ngisho singathula kanjani, ngisho singaphela kanjani, mhlawumbe ngabonana sengazikhona into esenzayo, but kahle sidinga uNkulunkulu. Ngoba vele kahle uNkulunkulu umededela izimo ezinje usuke efuna ukuyiveza. Amen. Uthi mengivalisa ingane. Ithethe isikhonyana uthi abantu bami bezwa ngegama yami isithoba efuna ukuthi babekhuleka. That was the plan vele ukuthi abantu bezimini bezenkulunkulu. So number 2 indawo yakho uNkulunkulu. Number 3 umsebenzi. Yazi umsebenzi uNkulunkulu akunikeza wona. Yes siyasebenza emafemini, siyasebenza emalini, siyasebenza but yazi personal uNkulunkulu akabulela umsebenzi wakho. Into ayizele emhlabeni. Aze athi uPaul ngifezile ibanga, wefezile ibanga.
aze athi uPaul ifezile ibanga aze athi uJesu it is finished wethini uJesu noma emanesho nje mhlawumbe size sibhale emngcwabeni womuntu sithi lana kahle igcwabe lana sikhabazele ukulwini okulokuhle ulifezile ibanga sisho umuntu nje sifeze ibanga hata mbona phansi abantu sibhasi kuhle ilisizwe liyakhotha phathina-ke siqondayo ke asingafuni ukuthi abantu bazame sesishonile kuthiwa sifeze ibanga so hayi umuntu ufezile hayi manje ufezile ibanga hayi akaphumule manje hayi ukulwile okulokuhle wenzeni kade ngene ngisho nje ephume ngene enebendisi emhlaleni ukulamnikeze yona ukunani into ekunikeze yona omunye uthi beyazi shiyazi watshela mhlawumbe umaprofeti watshela okuziningi azaziyo but uthola ukuthi nje uyaphelele nje uyenze uya-enjoy maselele sinzani kulwile manje lokuhle ulifezile ibanga uPaul knew ibanga abekele lona ingakho ivini usuhamba-ke mhlawumbe usuhamba ifeso ku-Acts 20 uma sezohlukwana namalidazane asefeso kuthiwa lithi ibhayibheli bakulamudala bakhuleka and emva kwalokho agaphasi lokubani waqhamuka neprofesi wathi uMongcwele usho kanje umnikazi waleli bhandi sithi ibhandi likaPaul wathi eJerusalem uzoboshwa kanje lo muntu maseyenza njalo athathe anikelwe ngisazi basekwenzakala bakhala abazalwane ngoba bebona ukuthi ibhadi phela likaPaul futhi lo muntu kufanele ukuthi kuthiwe nje kubaba uphoso kuthiwa ugovernment ngeke kuthiwa nje mengahamba nje phinde la masiteli hayi ugovernment kuthiwa ngeke uyombopha noma uyambulala nokwenzani sivunga besonke sithi hayi ngeke baba usayi masiteli baba uNkulunkulu sisibeze divine wisdom awusayi baba masiteli uPaul uthanda ngeke uthanda umdabisi because welazi ibanga wetsheliwe ukuthi yena uzoba phambi kwamakhosi wetsheliwe yazi funa ayoma phambi kwasizwe wekwazi lokeclear ukuthi njengoba ngiba ku-Agrippa ngiba ku-Festus ngiba kubani ngisahlalele ukuyoma kulo khosi kusizwe la ngiya khona sample uma sekuthiwa-ke ayi bayakufuna la uzofuna ukuthi losiza khona uthi lingalinge ningidabisi uthi ngisho ukufa uthi angifuni kube khona into ezongithiya ngishaye sengathi ukuphila kwami into enkulu uthi kuphela nje uthi ngifeze ibanga uNkulunkulu angibekele lona uthi kuphela nje uthi ngifeze leli banga uNkulunkulu anginikeze lona wesengene kwi-dimension yokuthi sengiphilele ukufeza ibanga kaNkulunkulu i-dimension yokungena kuyona ukuthi mina intshisekelo yami sekufeza leli banga uNkulunkulu angibekele lona asekona ukuthi ingane zami inkosi isey'ngane zafuna ukukhulisa iy'ngane hawu inkosi ingakabi nani imoto yini umusi ingakahlali kuyena intshisekelo kwasekuwukuthi inkosi cela nje inkosi ungibeke nje hayi ukuthi ungibeke iy'ngane zami ngiqeda ukufunda ungibeke inkosi ngiqede leli banga ngibekele wena into meyikhalele emkhulekweni uNkulunkulu ube ngathi ngiqede leli banga uNkulunkulu ngibekele lona because kunebanga wonke umuntu unebanga kwenye translation uthi cause engibekele yona so umsebenzi lo wonke umuntu abekele wona so ke sizokhuleka manje bazalwane itopic here it's a responsible man aleza bhekida ama-judges ukusikwazi uDeborah umuntu wesifazane because abantu besilisa were absconding. There was a situation kwa-Israyeli esasenza nje imigwaqo abantu bangahambi emgwaqweni. Oshakma, oJayeli, oBaraki be-abscondile becashile. Mhlawumbe nazi manje ngihleka kuma-attitudes ethu si-abscondile kuma-situations enzakalayo emphakathini, enzakalayo ebandleni, enzakalayo emakhaya, enzakalayo yonke indawo si-abscondile. We want to be safe. We want to be safe. And as a result, khona abantu ababold abazongena bathathe basize opportunity. And once authority awela umuntu angayona yakhe, i-abuse inevitable.
Hayi ngoba kunjani ngoba akuyona eyakhe. Amen. So sayiveza ukuthi okuningi ukonakala okwenzakala ukusho kwabantu bangena ema-drugsini is because abantu bakhuliswa ama-single parents. Ingane was not designed ukuthi ikhuliswe umuntu wesifazane kuphela. It was not designed, ukudesigned kaNkulunkulu. As a result, ingane ikhula i-malfunction, ikhula itshekile, ingekho normal. Izama ukuzofesa impilo edinga umuntu normal. Ishayeke endaweni eziningi. But ngeke sime sikhale over split milk. Asimuyele kwi-position kuningi esingakwenza even nangaphezulu. Split position yethu number 1, avoid into uNkulunkulu athi ungayenzi. Ngakho konke onakho. Uma sikhulumela ukuthi uyasafarisha lokho for doing good, for ukulwela. Uma kuwukuthi uyasafarisha, safarishela lokho. Ukuthi ngilwela ukuthi ngingayenzi ngizoxolisa uNkulunkulu. Number 2, lwela indawo yakho kuhlangana noNkulunkulu. You need an encounter with God. U-Israyeli ayikho noyedwa kunabantu abu-2 million, ayikho noyedwa engaxoxelwa ngoNkulunkulu. Thiwe uNkulunkulu bekhuluma ngezwe elinje. uNkulunkulu nje, uNkulunkulu akekho webamazi bonke. Even though Moses ehambe wayohlala noNkulunkulu, but bonke babembonile uNkulunkulu ehla ngefu, ehla entabeni yaseSinayi. Intaba yanyakaza yasheka, yakuthembisha intaba phambi kwabo. Bembona ukuthi uNkulunkulu umehla wehla kanjani uNkulunkulu. Uma seyikhuluma uNkulunkulu ukhuluma kanjani uNkulunkulu. I-atmosphere iba njani uNkulunkulu. Umzali nomzali uyayidinga leyo nto. Uyayidinga leyo nto umzalwane. Uma uhlangana nomuntu njengokuthi isangoma umuntu ongakholwa khula kwenye indawo emsebenzini noma ebhasini, not ukuthi enkonzweni kuthiwa noma enkonzweni siyayisize nje noma kuthiwa uthi uNkulunkulu unje uNkulunkulu. Uthi kuyaze kwebuzayo ukuthi nina nithi mhlawumbe abantu abadala bamadimoni kanjani akungichazele lento le. Uthi yazi anginayo i-answer eqondile yaleyo nto, but mina into engiyazi kahle ngazi uNkulunkulu mina. uNkulunkulu unje uNkulunkulu. Ngiyamazi uNkulunkulu. Umchazile ngoNkulunkulu umuntu. Kudizolva wonke izinto angeke usho ngazo. Abekhozi akhethe uNkulunkulu umuntu. Angeke silunge uma singamazi uNkulunkulu. Angeke ngaphezu kwakho konke nje esingakusho angeke silunge uma singamazi uNkulunkulu. Sizosho imlolozelo, sizosho yonke izinto lezi ezingeke size umuntu. Kwanathi impilo zethu beyishintshe. Sidinga ukwazi uNkulunkulu. Cela siphakameni salome. Ngizocela sele uNkulunkulu njengamanje. Wonke umuntu uzoya phambi kaNkulunkulu, sizoma phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu wethu. Uthi uMose uJehova uNkulunkulu wethu. Awuye phambi kaNkulunkulu wakho la nimele khona uNkulunkulu. Mhlawumbe usamele esekutheni khona awakakwazi ukavoda lento uNkulunkulu, iyavoda. Iyaphambi kaNkulunkulu phenduka phambi kaNkulunkulu, make commitment kuNkulunkulu ukuthi uzophila la uNkulunkulu afuna uphile khona. Mhlawumbe wena usume la endaweni ukuthi uyakwazi ukavoda uNkulunkulu tathange, but i-presence kaNkulunkulu awuyazi iPresence awuyazi i-encounter noNkulunkulu. Uyaxoxela noNkulunkulu. Iya uNkulunkulu khali ngekhanda naye uNkulunkulu. Ngifisa ukwazi personal uNkulunkulu. Ngifisa ukwazi umuzwa ngami. Omunye akazi naye ekhanda noNkulunkulu nakho, but angazi uNkulunkulu yini umsebenzi angibekela wona. Iya uNkulunkulu khali ngomsebenzi. Uthi uNkulunkulu njengoba ngile emhlabeni kube njani. Muphi umsebenzi omnikeza wona? Baba wethu kulungile. Baba wethu kunamandla. Uye
ngegama likaJesu Kristu. Position against and emsebenzi. Unkulunkulu ufika afuse umuntu ebesiyakwazi umuntu afuse isizwe. Nokukhulunywa ngengane eyakhuliswa eSemarete sino-Ishmayeli ozala Abrahama kodwa owaxosha ehlazina zama-Arabhu. Basebethe isithi lenkolo kaSulumane evela lapho nje uyikhonzile enkulu lokho. Amen. Kwecela sibhalele manje lowo muntu oyedwa othi kukhona ngiyakhumbula kwajonga kwenzi ngakwenza mhlawumbe out of ignorance nomhlawumbe out of ukulingeka kodwa ngiyakhumbula ukuthi nakho ekwajonga kwenzi ngakwenza manje naphumela ngiyabona uNkulunkulu kuyaphinda ngicela sifake amehlo ethu nje sizothandaza lojana namo ekhona amkhize isimo sinalokuthi ngiyakwazi ngiqaphile Nkosi ngixolele ngiyaphinde ungaxosi igazi likaJesu ngihlanze nalo usuku lakhona siye Nkosi egameni likaJesu sicindezele sonke ukuze indaba yokuthi ubale indaba yethu Nkosi ngaphendula ulusile kuwe Moses, Lord, they come to Jesus Christ.
uzosuka ngoNkulunkulu lokwenza kwakhe okuhle. Sizocela umusa wakhe phezu kwalona lowo. Inkosi nayo indaba yami. Ngiyazi sobala phambi kwakho. Nonjobe phambi kwami, isobala phambi kwami. Usithanda kabisana ndawo kuyona ngoba sebingena kuwe. Vele nje bathixo kuyo egameni likaJesu Kristu. Kulo thembekile ngegazi lakhe uzohlanza lona lonyembezi. Kodwa bengicela ukuthi nakhona umuntu ozoqhubela phambili emva kwalomzuzu omuhle kangaka. Elokho likhuleko kahle kangaka phezu kwempilo yethu. Singamathandazi ngiyasho ukuthi umusa wakhe ukhona kule ndawo. Ubele bakhe ukulunga kwakhe kugcwele le ndawo. Ukurestore back to himself. Noma ubani uthi mina Nkosi. Ngingaqondile ukukondemna umuntu, kodwa is it well with all of us? Sihlale sihlale phansi. Is it okay nangempeza wethu? Ma-details asiwa mina, asiwa uNkulunkulu. Nosathane uyawazi. Kodwa kufanele ngithi uNkulunkulu ukuthi athathe over kunomzuzu yaphambili egameni likaJesu Kristu. Befuna ukuqonda ukwenza kaSathane ukuthi noma kulo manje egameni likaJesu Kristu. Sizekwenza lotho. Kukhona nomusa nabantwana bakho. Wena wasaqala nokuphela kwezinsuku zethu. Ayikho indaba efihlakele kuwe ngokwesula kwakho. UNkulunkulu awugcwele. Sizakuwe njengobaba onomusa, sawuxosa umusa wakho phezu kwabantwana bakho. Saqosa igazi likaJesu Kristu kuba ngalo uhlanza nembezi walona lowo. Baba wethu ongcwele, siyavuma bona wethu, siyavuma isenzo sethu sibe sihle phambi kwakho. Ngegama likaJesu Kristu, saqosa igazi likaJesu phezu kwabantwana bakho. Uhlanza ilona lonembeza uvele wena uNkulunkulu.